Sibingelele sesibuyile again sikhuluma ngezwe laseKenani. Kule video siveza upart 7 noma siku-part 7. Sifisa ukuveza ukuthi iJerusalema elidala lalikuphi nendawo eSouthern Africa. Zonke-ke izinto ngaphandle kwaseGibhithe, zonke izinto ekubhalwe ngazo eBhayibhelini zazenzeka kakhulu eSouthern Africa. Ake sibuke le video khona sobona ukuthi iJerusalema elidala lalikuphi nendawo eSouthern Africa. Siyabonga. Nkathi abasela etshontsha iy'ncwadi zala e-Afrika beyitshontsha lapha eQumrha e-Western Cape kuma-caves, beshintsha bebhala iBhayibheli incwadi encane, sebekhiphe iy'ncwadi ey'ningi zabaprofethi. Babeyitshela ukuthi ngeke sazi ukuthi ithempeli lalikuphi, ngoba phela babe sebetshontshe zonke iy'ncwadi base beyi-translate ngendlela abathanda ngazo, bayenza ngisho iBhayibheli incwadi encane kakhulu, sekukhishwe iy'ncwadi ey'ningi kulo iBhayibheli. Bathi nesebeshintsha amagama endawo namagama abantu, bayitshela ukuthi ngeke sibone ukuthi obani obani. Khona manje bacanga ukuthi ngeke sazi ukuthi ithempeli likuphi, kanti sizothola uNkulunkulu usenza ukuthi sifunde, si-understande ukuthi babethini masibhekene ukuthi ithempeli lalikuphi. Khumbula ukuthi ithempeli labuildwa uSolomon umntana kaDavid. Masithole kuqala ukuthi uDavid wayehlala kuphi, wayekuphi. uDavid wazalelwe eBethlehem eSouth Africa ngenhla kweLesotho maduzane neKZN. La kuyimepha South Africa ikhona iBethlehem. Niyabona? Nkathi ke esebalekela umbuso kaSawuli wabalekela eBotswana, wazithola ezintabeni zaseMaun. iBhayibheli ithi indawo yaseMaun, kodwa yiMaun eBotswana, yiMaun. Yabona? iBhayibheli lithi Maun, bashintshe nje u-O, bashintshe u-U bafaka u-O. Asiboneni nayi iBethlehem ke izihlobo zami lapha phezulu, nayi la phezulu ilapho iBethlehem. Ibukeni ukuthi kuphi, ilapha eLesotho, iseduze kwasoThukela Falls, ko-Fingsburg kanje unyuke uze ilapha oSinigaba, iBethlehem la eSouth Africa. Niyabona ihlobo zami, esifunda-ke izihlobo zami lana eBhayibhelini sitshelwa ngoDavid owahamba wasifihla eBotswana edezertini ebizwa kuthiwa yiMaun. Yezwa, emva kokuthi wayegijinyiswa uSaul, emva kokuthi uSaul ezwile ukuthi uNkulunkulu uDavid umkhethile ukuthi uzoba yinkosi, wase emgijimisa efuna ukumbulala emzingela. uDavid wabalekela eBotswana eMaun kwi-desert. So iMaun lapha eBotswana, iMaun. Nako kasiboneni ukuthi bona ukuthi kuthiwa iMaun yikuphi. Uyabona ukuthi khishwe u-U kuphela kwafaka u-O eBhayibhelini. eBhayibhelini uMaun ka-O, igama langempela uMaun ka-U. Kuthiwa iMaun Botswana is located in the edge of Kalahari Desert. What a coincidence ukuthi iMaun nayo kwiKalahari Desert eBotswana. Can you imagine? So wila uDavid wabalekela khona lana eKalahari Desert, yabona, eBotswana. La khona futhi iKalahari Desert la wathi uSaul esemgijimisa esezwile kuthiwa ulapho wahamba uDavid wayocasha kuphi, kwi-cave, kuma-cave. Lithi iBhayibheli ihlobo zami, David left Gath and escaped to the cave of Adullam, where his brother and father household heard about it. They went down to him there. So besebalekile, escapeile, wahamba yohlala kuphi, kuma-caves eBotswana.
I-Cave of Adullam ke sebeshintshile igama, obviously ngosomangist amasela besebeshintshile igama. Uma sowufunda nje usuthi i-Cave of Adullam uzothi yini yona leyo, ngoba into engekho. Ingabe kuyamangaza yini ihlobo zami ukuthi eBotswana kunama-caves la uDavid angabalekela kona? Kuthiwa Botswana has notable cave system, particularly the Gwichaba Caves, also known as Droski Caves, in the Okavango Delta region. Kuyamangaza yini ukuthi uDavid angabalekela kulawo ma-caves lawo nangu njengokusho kweBhayibhili eBotswana eMaun? Kuyamangaza? Akumangazi, phela amasela awanqeni ukushintsha amagama. Usuyayibuza-ke ukuthi leli thempeli elabhildwa uKing Solomon laphana umntana kaDavid lalikuphi? Mina ngiyakutshela ukuthi laliseBotswana eKalahari Desert. Lithi iBhayibheli kuJeremiah 6, "Take warning, Jerusalem, or I will turn away from you and make your land desolate so no one can live in it." Lana Jeremiah batshela ngeJerusalem kusukela kudala eprophesy batshela ukuthi uma ningalaleli imithetho kaNkulunkulu iJerusalem izoba desolate, i-city of Jerusalem phela ngeke ihlale umuntu. You understand? Ithempeli lelo laseJerusalem ngeke lihlale umuntu. Esho njalo ekuphinda futhi uyaphinda futhi la uJeremiah 9 uthi, "I will make Jerusalem a heap of ruins, a haunt of jackals, and I will lay waste the towns of Judah, so no one can live in it." Yayibona into le uthi ngeke ihlale umuntu. Akumangazi yini ukuthi iKalahari Desert kunedolobha elabhilizwa kudala ela-invadwa. Yabona? There is a lost city eKalahari Desert engakhulunywa ngayo khona manje eya-invadwa. KwakuyiJerusalem leyo phela, ngeke bakutshela ngithi. Angeke bakutshele hlobo. Apparently ke hlobo zami kuthiwa-ke laphana eBotswana eKalahari Desert there is a lost city. Akusamangazi. A lost city. Okubonisa ukuthi kwakhona i-settlement laphana kudala ya-invadwa amasela odoti. Bafika ba-invade laphana the city. That's why njengokusho komprofethi lapho uJeremiah wathi iJerusalem izoba indawo engahlali umuntu. Akuhlali umuntu lapha eKalahari Desert, kuleyo city leyo kungakhulunywa ngayo, ngeke uzibone ngisho ey'ndabeni. Yabona? There is a lost city lapha eKalahari Desert. Kuhlala lapha eKalahari Desert kuhlala ama-jackals kuphela. Kuhlala ojakalasi kuphela laphana. Njengokusho kweBhayibheli, iBhayibheli lathi kuzohlala ojakalasi. Nali iBhayibheli lasho ukuthi kuzohlala ojakalasi. Kuhlala ojakalasi kuphela lapha eKalahari Desert. And kukhona amadolobho ubona ukuthi la kwakuhlala abantu. Kunezindawo la kubhidlizwe khona. Ba-invade iJerusalem njengokusho kweBhayibheli. Alihlali umuntu. UJesu wathi ithempeli liyobhidlizwa kungasali lutho kulo. So laba abaqamba amanga bathi-ke ithempeli kumele balakhe lapha ePalestine. Nkosamba lakhe ePalestine kuphi khona? Besuke lama-Palestinians bafuna ukwasusa endaweni yawo, bathi bafuna ukwakha ithempeli lala likhona. Lalingekho laphayana ePalestine ithempeli. Yiko manje bese South Africa ngoba bayasangana la ekhanda la abazazi ukuthi kahle kahle le Israel yabo ikuphi. IsePalestine noma ise-South Africa bazi. Ikuphi? Can they make up their minds? Ukuthi kahle kahle le Israel yabo abakhuluma ngayo ise-Palestine noma ise-South Africa? Bonisa ukuthi banamanga bagcwele everywhere. Uyabona? Abazazi ukuthi bafuna ukumaphi. Babonile ukuthi amanga la kade bewaqamba laphana sebebhome ingane zabantu zasePalestine sebeyabuya leso bazofuna ukwenza the same thing. Yabona? Babona ukuthi yabahlula lento abayenza laphana ayenzeki. Noma sebezamile bayenza indawo zamanga, benza amathuna kaJesu amanga, yonke into yamanga laphayana ePalestine bayikhanda ngenkani. Baya abafundisi bayovisitha lapha ithuna likaJesu lamanga. Ngiyabona? Sebona ukuthi yabaqaka into yabo sebefuna ukubuya endaweni yangempela ke manje. Sebefuna ukubuya endaweni yangempela.